Sasine Africa kubingelela umlungu ozoyikhonde iphansi naphezulu inkunzi ejama enhlanu nothukela kwadungeka eziziba usolwazi ongafundile inkunzi engayanga nhlobo ediphini echotshwa zinyoni zezulu inkonyana umaswela unina lo intana nezikhosi amanxeba so ngiyazi abaningi badiniwe izingane zakwethu bathi mlunguza sisakuzwa ukhuluma ngolimi lwakho sibona amavidiyo alokengena lapha kwi-channel yakho akhuluma ngesilungu so ngixolise kakhulu izingane zakwethu njengoba ngeke ngachaza kwenye amavidiyo ethu ukuthi sisifisa ukufinyelela ngisho nabafundisi abaningi esidabuka kanye nabo kodwa bangasalukhulumi lolu limi esilikhulumayo sifuna bawuzwe umlando wabo so ke kungakho sisebenzisa leli yazwi le-AI akithi uyezwa ngusolwazi ongafundile so ke ngicabanga ukuthi i-AI yona yokhuluma isilungu kahle bezwe ngoba mina mangingasi ngiyasikhuluma njengoba ungizwa ngumlunguzi ngikhuluma isinguni phaqa njengoba ngikhuluma nje njengamanje so ngixolise kakhulu kodwa ngiyacabanga ukuthi kuningi enikuzuzayo nolwazi kuningi sixolisa amagama umshini loya ubuye ungawabizi kahle kodwa siyawafaka lapha escreenini ukuze ukwazi ukusifundela so ke uma ukwazi wena ukusifunda isinguni ngokuqinisekile uzozuza so kodwa namhlanje sifisa ukukhuluma ngesizwe esikhulu isizwe amambo nguni kuyayishuka kanjalo amanguni atekelayo uma ekhuluma sikhulumile ngezigaba ngokuhluka kwazo ngaphansi kwalesi sizwe esikhulu samanguni sasichaza ngokuhluka kwazo kodwa sifuna manje ukugxila amambo ukuthi amambo angobani so amambo siyazi kwabaningi kakhulukazi ngelesilakhele laKwaZulu lapho kukhulunywa ngamambo bakuvele kufike kubona emqondweni isibongo sakaMkhize oKhabazela ogubhela basibiza ngamambo ngisho nendawo abahlala kuyona etholakala le koMedilove nakoMbumbulu baye bathi Sembo amambo lawa amakhulu kodwa siyazi bahlukana noDlamini oDlamini abathe chisisaka uze uyobathola ngisho nasehlala Nkosi labo le eSwatini amambo oDlamini nabo ngokunjalo kube khona isizwe esikhulu samahlubi naso samambo so leli lithi imbo lisho ukuthini abaningi bayadideka uyayubezwe bekhomba bese kunendawo embo lapho abantu beqhamuka khona njalo ziningi izindlela abachaza ngazo asifuni ukuphika nokho kodwa sifisa ukubeka nje incazelo ecacile ukuthi kwazi kwathiwa amambo lawa kungani so nje basiye sikuveze lapha kwaMlando Mathix ukuthi izizwe lezi ezinkulu ezidabuka le enhla nezwe emazweni afana noGibhithe eSudan Ethiopia njalo ehla azafika lapha kuleli silakhele esikhathini zasendulo kakhulu kodwa so ke leli lithi imbo lisho igolide lishitshe itshe ligugu itshe legolide so libizwa ngokuthi imbo ngisho noma uya le ezweni laseGibhithe bazofike bakutshele nabo ukuthi leli lithi imbo basibona ombo igolide kunendawo laphayana ekuthiwa iseKomombo ithempeli elikhulu laseKomombo elitholakala endaweni yalaphaya eGibhithe eAswan idolobha elikhulu leli sikhulume ngalo kakhulu lapho kaMlando Mathix sizowafaka amanye amavidiyo nakuba ekhuluma ngesilungu kodwa cishe mhlawumbe iwazobuye achaze noma azobuye achaze ngokuthe xaxa ngale ndaba ngoba kunenye ividiyo lapho sikhuluma khona kakhulu ngale ndawo noma leli dolobha laseKomombo so ke kuningi enizokuthola kuwona lamavidiyo kodwa azobe ekhuluma isilungu sisicolise kakhulu so ke leli lithi imbo njengoba sesizaveza lisho itshe legolide itshe legugu ukhambe kwahamba kwagcina leli gama elibhekisele etsheni kubizwa ngalo amakhosi cishe mhlambe umuzo ukuthi uyawulandelela umlando wethu uzothola ukuthi sisakhuluma kakhulu ngesizwe samahungwe namakhosi ngaphansi kwalesi sigaba ebizwa ngama-ishe kwakuthiwa ama-ishe hungwe zinkosi noma amakhosi ezinkosi
amakhosi yeah ishewungwe itshe yeah so kuhambe kwahamba amakhosi ayesebizwa ngamatshe kungani kungenxa yokuthi itshe liqinile li strong yeah so kwakubhekiselwa emakhosi njengokuthi amatshe yeah so leli ukuhambe kwahamba leli lithi itshe njengoba sesiyesavesi igolide noma itshe ligolide libizwa ngokuthi imbo yeah so ngamanye amazwi amakhosi abebizwa ishe noma ebizwa ngamambo yeah so ke mawuthi imbo noma mumbo usukubhekisela egameni lithi inkosi le it's a king yeah inkosi yesizwe isizwe samawungwe lapho kudabuka khona isizwe samakalanga lapho kudabuka khona isizwe samanguni yeah so uzokhumbula ukuthi uma uzobheka kuleli laseZimbabwe amakhosi akhona ikakhulukazi sizobhekisela emakhosi ngaphansi kwesigaba samakhosi esibe sabarusu abalozi noma sizwe samalotshwa eKZN sisho kanjalo sithi amalotshwa lawo amakhosi abebizwa ngamambo bekubhekiselwa bona ngokuthi amambo mawuthi inkosi umambo bani lona ishe bani kangangokuthi uma uzobheka ngisho nasesigabeni sesizwe sabenguni amazulu akhona njengamanje esithakazelweni eziningi kuzovela isithakazelo ezibungweni eziningi esisishange noma esisishenge noma esisimshingu leli kumane kuyigama elihlanganisa amagama amabili igama lesi ishewungwe ishengwe mshingu sishangwe so ngamanye amazwi mawusishangwe noma uthi mshingu noma usishengwe sokuthi inkosi yamakhosi so ubhekisela kulezi yasigaba zamakhosi ngaphansi kwesizwe samawungwe then uma uthi mumbo usukuthi inkosi kungakho ke manje izothola lesi sigaba sezizwe samahlubi isizwe sakwaDlamini isizwe sakamkhizu edabuka ndawonye nokho uzothola bebizwa ngokuthi amambo ngamanye amazwi kuthiwa amakhosi lawo uma indawo yabahlala kuyona ibizwa ngokuthi kuthiwa isembo futhi isebukhosini ngamanye amazwi akuthusike nokho ngoba nje basiye sakuvesa izizwe eziningi esikhona lapha kuleli lakhele uMzansi neAfrika izizwe kavele sidabuka ngaphansi kwemibuso emikhulu ebile khona uma sisusela embusweni owaziwa kakhulu noma umbuso wokuqala oyewaziwa kakhulu umbuso wasemaphungubwe kuze embusweni wamazimba amabhubesi laba zingonyama amaZimbabwe balelithi bwe lisho into efanayo lithi imbo nelithi itshe lisho ishe inkosi yeah siyeza kuveza ukuthi ngisho naleli lisemlotshwa noma rozwi kusesona kavele esigabeni sokuthi kuthiwa huru ishe lawa amakhosi amakhulu onkosi enkulu Khoshekgolo hurushe huru ishe yeah so uma ubhekisela kumambo ukuthi imbokudu inkosi enkulu so ingakho uzothola itshe elikhulu liyelibizwe ngani kuthiwa imbokodo le yeah so abantu ababodwa laba kusetshenziswa amagama angafani kodwa asho into efanayo asho amakhosi so mawuthi ishe usukuthi inkosi mawuthi mumbo usuke uthi inkosi uma ubhekisela kulezi zizwe zamambo usuke uthi kuzona izizwe zamakhosi yeah so ke uzokhumbula uma sikhuluma ngezibongo ezifana noDlamini babuye bazibize ngamantunga yeah omkhize nabo bayakuveza bangamantunga bayibiza ngombombulazi inkosi mbulazi mumbo mbulazi inkosi mbulazi so ingakho uzothola besibona mabebhekisela ohlwini lozalo lapho bathi bona badabwa ngaphansi kaMumbo ngamanye amazwi badabwa ngaphansi kaNkosi uNkosi esimaziyo njengoba kaDlamini bona bethi badabwa ngaphansi kaNkosi yeah unkosi owumntungwa amantungwa asho kanjalo bathi bezabona ngokuthi bathi unkosi umntungwa obuyaziwe ngolanga lamandulo yeah so ungakho uzothola ngaphansi kwesigaba sezizwe zamantungwa kukhona isibongo sakwaNkosi umphazi makalanga osiwela saseMandlovini bazibiza ngoNkosi so mawuthi inkosi sokuthi Mumbo kuyinto kumane kuyinto efanayo umshingo
usishago usuke ubhekisela ekuthenini inkosi enkulu lo Horuju umlotshwa. So ngaphansi kwesigaba sezizwe zamalotshwa abarozwi abalozi kulapho sona khona amakhosi ebizwa khona ngokuthi amambo. Amambo amakhosi lawa. So kungakuthusi lokho bonke laba abantu badabuka ndawonye. Uzothola noma sikhuluma ngamahlubi, amahlubi adabuka ngaphansi kaMashiya. uMashiya uMashiya wayezalo uDlomo. uDlomo siyesakuvesa leli sidlomo lisho kuyigama elifanayo nelisiDlamini. Uma uzobheka ivideo yethu nakuba ingeyesilungu nifundileke ninazi ngane zakwethu isilungu nisizwa kahle. Leli lisidlomo liyafana nelisiDlamini, igama leli lisuselwe egameni lesiHebheru lesi-Arab elisho uxolo. Peace, shalom. Baye basho kanjalo. So lokhu kumane kungakuthusi kodwa bese uyazibuza ukuthi ingabe kungenzeka kanti ukuthi badabuka ngaphansi kwamaHebheru noma ngaphansi kwama-Arab. Cha, kumane lokhu kubonisa ukuthi lezi zizwe zizaba nobudlelwane, ziza za trader noma zahwebelana ndawonye. So uma kuhwetshelwana uzothola kuba khona ukubolekana kwamagama phakathi kwezilimi eziningi. Njengoba namanje sihwebelana namaNgisi kuyiwona khona lapha kuhlanganise nezizwe zamaDutch. Uzothola abantu abaningi benamagama asentshonalanga. So kusho ukuthi bayazalana nabantu basentshonalanga. Cha, abazalani nabantu basentshonalanga, kodwa ukuhwebelana kuye kwenza kwaba nokubolekana kwamagama phakathi kwezilimi esikhona lapha. So ke ngisho nabantu bakhona bagcina sebebizwa ngamagama asentshonalanga. So lokho kuye kwenzeka njengoba siyesakuveza ukuthi izizwe lezi bezidlala indima enkulu kwezohwebo. Uma unyuka uya enhla nezwe, ikakhulukazi sizokhuluma nge-trade port Delagoa Bay eseMozambique. Kulapho khona izizwe bezihwebelana khona zishintshisana ngezimpahla ezihlukahlukene. So ke kulapho uzothola khona ukuthi along i-coast ogwini ilapho khona uthola khona kukhona lolu limi lwesiSwahili. Ulimi lwesiSwahili lukhandwe izilimi zalapha ngaphakathi. Ulimi lwase-Afrika kona lukhandwe izilimi zalapha ngaphakathi kuhlanganise nezizwe ebekhwetshelwana nazo esiqhamuka kwamanye amazwe. So ke ilokho ebesifisa ukuveza ukuthi kumane kuyizizwe ezizodwa lezi. So ke uDlomo siyazi uDlomo udabuka uzala uHadebe. uHadebe ubuyaziwe ngomnguni uMusa. So ilokho izingane zakwethu kungasithusi ukubona lezi zinto ongazi ukuthi zikhanda ukuhlukana phakathi kwethu, kodwa iqiniso lokuthi sisizwe sodwa, isizwe samanguni lesi. Ngisho noma uhlehla uye emumva uzothola ukuthi bayazalana laba bantu. So ke izizwe zamambo amakhosi lawa. Leli lisi Imbo lisho itshe ebekubhekiselwa kulona emakhosini, itshe legolide. Kuhlehle njalo uzofika le emazweni akuGibhithe uzolithola leli gama Ombo. It's a heap of gold. Amakhosi lawa ngaphansi kwesigaba sesizwe sabenguni. Indoda emnyama le isihlahleni elimnyama iphakele izingwenya ezingonyama. Siyabonga Mzansi Afrika.